Sheqa bantu bakithi. Dango, ngithi mina okhuluma la usashukela, umdala wesitaphetaphe. Ngithi bantu bakithi ungananzelela, ungaphila nzima empilweni, abantu bakubukela phansi. Impilo yakho ma ingekho that way yokuthi wena unemali ezwayo. And uzobona abakuhloniphi abantu. Endaweni abantu abakuhloniphi. Uzobona umfana omncanyane njena ebe nemoto esigabeni, uzobona abantu nje bemfaka ku that level yokuthi umuntu lona cha bakithi impilo ayifuni kanjalo. Noma ngaze ngibe ngiwanga, angina senti, angilani, ngingumuntu nami. Inkosi angazi ukuthi ngicela kwelinye lamalanga uNkulunkulu wami lami uzamvulela, lami ngizoba nayo imoto, ngizoba nako konke khonokho. Umuntu ungambukeli phansi ngoba ungazi ukuthi uNkulunkulu umdaleleni. Just impilo iphelele lapho. Noma ungibona mina ngisahamba kwamanje ngey'nyawo zami, ngizigqokela amabhrugu amadabukileyo, just ama-t-shirt ami wonke adabukileyo, nanka uyabona ngidabukela, kodwa mina I don't mind and I don't know ukuthi uNkulunkulu nawo umplanelani mina ngalesi sikhathi. So mfowethu, ngifuna ukukutshela, uma abantu bakuhleka bethi wena awutshintshe izigqoko, awunjani, awuphileli bona mfowethu, uziphilela wena mathupha, and uNkulunkulu wakho uyazi ukuthi wena ugcineleni. Yazi le ndaba le mfowethu inkulu kakhulu. Just ivideo le continue le, ngicela ukuthi ungilandele, ungifollowe mfowethu, uzothola more videos akasashukela tronic zona mfowethu. Shukela TV channel uzothola, ungasearcha sashukela TV channels uyamthola kwabhayana, mina uyamthola umdala. Ungahluboni vele ngeyomethi ukuthi ha ngogweja ngogweja. Hayi, siyabonga bafowethu, injongo injabulo ukuthi sikholise ndawonye. Ngithi mina zalani ngifollow.